Usuku lwanamhlanje njengoba sazi ukuthi u16 June sizogubha usuku lwabantu abasha njengoba kuyinyanga yabo nje siyazi ke kwihistory yase South Africa ukuthi abantu abasha abalwela lelizwe lethu ngo1976 namhlanje ke sizokhumbula bona kodwa ziningi indlela sibakhumbula ngayo sibakhumbula ngokuthi sizoveza ama programs wabantu abasha as umasipala waseMzimkhulu. Yebo mama Meya cha njengoba nje bengikhona nami ngingavuma nje ukuthi khona ngempela engikubonile enikwenzele intsha mhlambe nje uma ngaphinda uchazele kumlalelo wasekhaya ukuthi ke ngabe khona yini umuntu omusha uthe wazuza kwiprogram ebeninayo namhlanje uma ngabe bazuzile mhlambe nje sungababala ukuthi ngabe abaphi nokuthi nibahlomile usengani. Kukhona ikhampani ekuthiwa Umsiznet Trading and Projects esuka eWard 3 eNtsikeni ebesiphathele umshini wokwakha ama-blocks ibenefite kwi-budget ebesinayo imali engango 118,000 ukuthi sithenge lo mshini sithenge nayo yonke equipment yokusebenza yokwenza ama-blocks uzosebenzela nje ekhaya umuntu omusha siyazi ukuthi ke angaba simthengele umshini kanje usezo create amathuba kubanye abantu abasha abazokwazi ukusebenza kanye naye besizana naye baningi ke esesibahlonzile kukhona abathathu nje ongekudalanga esizokwazi ukuthi siyofikelela kubona ababhakayo abenza into ye-laundry sizokwazi ukuthi nabo sibathengele insiza kusebenza konke abafisa ukwenza benza amabhizinisi wabo aphumelela ephambili bazokwazi ukuthi babenze bakwenze sikulo masipala ke siseduze kakhulu nabantu abasha sifisa ukuthi njalo lapho bekhona besebenza nathi sikwazi ukubona ukuze sikwazi ukulekelela ngomhla ka28 ke futhi sizobe sine summit lapho beyobe nabo beletha okokwabo abakufisayo ukuthi kwangasekulo mkhandla semzimkhulu singabenzela sibabukele kona. Yes yezwa mama Meya mhlambe nje makukhona omunye osomabhizinisi osekhaya ulalele njengamanje wakhona la ngaphansi kwemasipala waseMzimkhulu ofisa ukwazi ukuthi ngabe benibahlonza kanjani abantu abathe bahlomula uthi nami nginalo ibhizinisi mhlambe ngiyafisa ukuthi ngonyaka ozayo ngizibone ngingomunye wabo mhlambe ungamcebisa uthini. Ngingamcebisa ukuthi mayakhe ibhizinisi lakhe sibe ne-breakfast meeting lapho siqale sabaqoqa khona bonke safuna ukubona ukuthi amakhono wabo ngokuhlukana ngoba silungiselela ukuthi mesifanda singafandi category 1 kube khona sobashiya eceleni engabe nabo siyabanikeza sibahlukanisile ke ngokwezinto abazenzayo then bese sibuka ukuthi lo useqalile ukwesiphi stage bese siyangenelela ke lapho kudingeka ukuthi masikwazi ukungenelela khona. Siyakuzwa ke mhlambe sesiphetha nje mama Meya okuphi ongafisa ukudlulisa kuyintsha yonke nje elalele njengamanje. Intsha yakwithi eMzimkhulu siyafisa ukuthi ayingahlali ekhonene ayivuke izithathe izivuthulule noma ngaba ufundile kule ndawo kuyona iskill onaso sicela ubuye uzosebenzisa ukuthi wakha amathuba emisebenzi abanye abantu abasha bakhona abangenawo ama skills bakwazi ukuhlomula kulabo asebenama skills siyafisa ukuthi intsha yaseMzimkhulu ayivuke izenzele isukume yakhe njengoba sithi sinosukuma sakhe emawodini baqale bayozipresenta lapha kosukuma sakhe ukuthi sebekhona bafisa ukusukuma bakhe isizwe sase South Africa nabo. Yebo siyabonga kakhulu mama Meya ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nami kakhulu. Yebo mina igama nguViwe Nzabe ngiqhamuka eNtsikeni Ward 3 ngibusiness partner kaYola Nzabe uye esihlangane naye ngale business leli lokwenza ama blocks. Yebo mhlambe uma ungachazela nje umlaleli osekhaya ukuthi ngabe ke ninake nihlomule ngani ke namhlanje njengoba sazi ukuthi khona into ezithile enihlomule ngazo enizitholile uma ungabala nje ukuthi ngabe yizini lezo enizitholile nokuthi zizonisiza kanjani. Okay abakomasipala basinikezile ithangi basinikeza umpompi basinikeza ilento crusher dust iload eyodwa basinikeza ne-sand yokwekha ama-blocks basinikeza nomshini onemoto so zonke lezo zinto zizosisiza ukuthi sithuthukise ibhizinisi lethu zizosisiza futhi nokuthi kube khona ne-convenience emsebenzini wethu ibe more effective umsebenzi wethu usheshise yonke into nje ne-convenience emakhaya
abantu abasezukwazi ukuthi bazothenga la eMzimkhulu, abantu bake emakhaya okanye mhlawumbe baye emadolobheni bazakwazi ukuthi bazothenga kephi la kuthina, of which i-reduce ama-cost we-transport. So yonke leyo nto leyo, ngithi ngithanda ukubonga, ungangitshelanga nokuthi ngibonge, kodwa ngiyabonga ukuthi basizamile ngale ndlela basizame ngayo. Ya, bengisathi ngizobuza nje ukuthi ngabathini amazwi akho, ngahlambe nje sesiphetha-ke ungathini nje ufisa ukukusho-ke sesiqoqo? Njengaku-June 16 namhlanje, ngifisa ukuthi umuntu omusha vuka, phaphama, ngoba ngeke uze uyithole uhlele khona. Ngiyabonga.